Isigcawu sama-29 sencwadi esiyibhalelwe uLungisani Mavundla esihloko sithi Unyaka Wesethembiso Season 3. Seliya ngomtsha wendoda, nkalo zonke zalapha eMbo nangaphesheya eyigodini eziyizungezile, uqaphela imihlambi yey'nkomo ithululeka iyoshona emifuleni ngesikhathi eminye seyiqalile idlela ngaphandle kogange lwemizi kweminingi kuyimbuzi eseyivele zayingenela esibayeni ukuze incelise amazinyane azo ngaphambi kokuba akhethwe ehlukaniswe nonina. Phonsa amehlo phezu kwetshe likaNtunjambili. Ubuke ilanga elibomvu wena owabona iseko lenguzanguza embiza seliyalela kanti emkhathini kunentwasha kune kunentushwana ekhomba ukuthi lingase lishaye namhlanje ebusuku. UThabile ubeka umcengezi wakhe obugcwaliswe ngamanzi maqede waphikelela endlini ngenhla la unina abacele khona ukuthi uma ebuya emfuleni eze kuyena ukuze badinge dokuthile. Bobabili bahleli phansi ecansini lencema bayaxoxa. Njengoba ngisho-ke nje mntanami, ngiyazi uyihlo umuntu onzima ukubonisa injabulo yakhe. Kodwa yizwa ngami uma ngithi kuwe injabulo iyaphuphuma ngalokhu ukuthi ufike esigabeni la kukhona ukubona akufisela isikhundla esihlonipheke kangaka kithina njengama-Afrika. Empeleni nje akayedwa Thabile ubaba wakho. Nami nawo wonke nje umndeni wakini kwaNtuli nezintombi zesigodi kanjalo namabutho esizwe salapha kuyabathokozisa ukuthi sikhiphe intombi eyaziyo ukuthi umendo okufanele uphathwe njengetshe legugu. Siyayiqhenya ngawe mntanami. Ngiyakuzwa ma. Empeleni nje lokho yinto elindeleke kunoma ubani okungasasele nsuku zatshwala endisa ingane yakhe njengani nobaba nje. Ngiyayiqonda injabulo yenu. Nami umaqhawe ngingabazi ukuthi uyindoda emadodeni. Futhi ngiqinisekile angaba ubaba ofanelekile ey'nganeni zethu uma sesisinelene. Yize kungesi kungesiyena umfana engingaqinisekisa ngishaya isifuba ngaye. Kodwa ikhona izinto ezenze ngimbone njengendoda lo mfana kaBiyela. Uma sithola enye yazo ile yokuthi ngaphambi kokubelula uhambo lwenu njengeyithandani uyaqinisekisa ukuthi uyavela aziwe kubo kwentombazane ukuze zonke izinto azenze ngomthetho. Leyo nto imenza abe ngcono kuneningi labafana la ngaphandle abafuna ukuba ney'ngane kodwa bengakhombisi ukukubonga lokho ngokuba bayishade bazenze amakhosikazi abo ngokufaneleyo. Liyafa izwe lethu Thabile. Lifa ngabafana abangenalo uvalo nokuhlonipha umzimba womuntu wesifazane. Lifa ngabesilisa abazibiza ngamadoda ey'kokeleni abakuzo, kodwa izenzo zabo zicekela ikusasa labesifazane abahlangane nabo. Inkulu kithi ndodakazi le nkonzo ongena kuyona. Heyi, ungabe usayiphatha leyo ma. Inkonzo enkulu leyo mntanami. Inkonzo kuyo okungena kuphela abantu abadala abaziyo ukuthi ngale nje kwabo nalobu buhlobo ababakhayo bungubuntwana odinga ukunakekelwa akhuliswe njengazo zonke idalwa lobu buhlobo buneyigaba la kufanele butotoswe butendwe ukuze bukwazi ukuziphilela nangesikhathi nina nobabili ningasenawo amandla Thabile siyakhile imizi yoyihlo sathatha imiyalezo yabazali bethu sahamba sangabheka emuva Namhlanje zizela amagunqele intombi eyingangane. Naze seyilungela ukuyokwakhela abathandiweyo babo imizi. Ungathi abathandiweyo ma. Okungenani yithi abakhethiweyo. Athwishile inyawo uThabile abheke phansi. Usho ukuthini Thabile? Uma sithole emsini Ma uThabile ephakamisa ikhanda entshontsha unina ngeso. Yini ongathi wayibona wayithanda kuye? Kuningi mntanami. Ngingabala kushona ilanga kodwa iqiniso ukuthi okuningi engikuthandayo ngoyihlo izinto engizifunde ekwamukeleni ukuthi njengabo bonke abantu naye unawo awakhe amaphutha. Ma, sewake wamthanda omunye umuntu ngendlela ocabanga ukuthi ingaphezu kothanda ngayo ubaba, kodwa wayithola sewuntshiloza ungasakwazi nokuthokozela lowo muzwa. Yize noma khona kodwa angifuni nokuwukholwa lowo muzwa uyethabile ngoba phela mina wayikhona. Kodwa ngase ngikhethe uyihlo. Kanti nabazali bami babemtusa kakhulu ngokuphuma ekhaya eliphilayo. Nakhona engathi uma ngifika ngathola ukwemukeleka okukhulu. Kubi nje ngoba zange nimfice ugogo wenu, kodwa wayephila lowa muntu waseManzabeni. Ngiyakuzwa ma. Ngiyakubona uswabulukile. Uma sithole embeke isandla emahlombe. Kulungile. Kulindelekile ukuba ube nomuzwa womunyu uma sekucaca ukuthi ngempela uyahamba. Akunto abaningi abayijwayelayo kuze kube ukuthi bayayimukela njengeqiniso okufanele baphile nalo. Mntanami, hamba uyosakhela umuzi emgazini, usilungiselele umuzi ney'hlobo esiyofika kufudumele, nathi sifudumale kuzo siyabazali bakho. Kulolu hambo ozoluthatha emva komshado, umiswe njengenxusa eliyimiyalezo esiyithumela kwaBiyela. Uma bebona wena, babona thina uqobo mntanami. Ungasiphoxi-ke. Ngiyabonga ma ngawo wonke amagama onginikeze wona. Angenza ngiphokophele ngifise nami ukuphelela ngifane nawe njengoba wenza la ekhaya. Ngiyajabula mntanami uma uphathele ukuphelela ngoba njengowesifazane ilonke lakho likowesilisa osuswe kuye njengobambo lwakhe. Ukuhlangana kwenu emshadweni kuwukubuyisela okwakhe kuye. Uze umfaneleke mntanami, azizwe phelela umena, umthobele, umhloniphe njengenhloko yomuzi. Yebo ma, ngizokwenza njengesifiso senu niyabazali bami. Kusenjalo baqaphele izibani zokukhanya lapha egcekeni. Kuvele kucace kubona ukuthi yimoto-ke le njengoba lapha endaweni engekho nethoshi elikhanyisa kangaka. Ngesithutshana bezwa uNtuli esebingelelana nomuntu othe mayephendula kwezwakala ngesiXhosa ukuthi uMbalula Mbalula. Owu khehla, ngiyajabula ukubona ukuthi usihloniphile isicelo weze ememlweni kadadewenu kuwo azophinda khehla inhloko. Le nkulumo uThabile noMaSithole bayizwa basendlini ngaphakathi. Awu, bendingathini ukuniphoxa tata. Mikhulu, mininzi iminqweno yami ngolu sapho. UButhabile, hayi bo, ndiqonda umazi wakhe baphi baphi nje bonke. Umazi wakhe uvalele iy'nkomo qede wanyamalala. Kanti uThabile bayivalele nonina lapha ngenhla kusuka emini. Mina ngisazi ukuthi kanti kuyaqala yini ukugcagca kwentombi ngoThabile. Linyanisekile nichulumancile luvuyo lodwa ngoku uThabile ezawutshata nje tata. Ya khona kunjalo mfana. Kodwa ke iqiniso lithi akukho lula uma umntanakhe esekushiya. Hayi inyani leyo tata. Kudlula ingelosi. Manje khawutsho ephinda ethathisa. Kube yimalini le ekwenze wafikelela kwesi sigqibo sokwamkela lo mfo uba ibe nguye uThabile azawugugela kuye? Mama, ngicabanga sesiqedile. UThabile ethuka. Ngidedele ngiphume ukuze ngibone nezinto engalungile ngoba ney'ntombi ezizofundela seyingafika noma nini ukusukela manje. Ekuphumeni kwakhe uThabile uvele waqonda emotweni ebinombalula wabingelela. Siphi isikhwama sakho ngiyokubekela sona ngale lawini kamazwi akhe. Nasi siswe umbalula esikhipha ngemuva ebhuthini yemoto. Hayi salani senihamba nobabili ngoba vele akukhanyisiwe kuleya ndlu. Nisale senikhanyisa. Ekufikeni kwabo elawini elimnyama ngenxa yokuhlwa, uMbalula ubambe uThabile ngesandla. Othe angabeka isikhwama phansi waphendukela kuye encike esifubeni. Babambana isikhathi eside. Thabile, uyamazi ongoyena omfunayo. Khawulezisa undixelele emele uba ndiyenze. Ungaze ufike apho ungezukwazi ubuyela umva khona.